I-ejenti yomvikeli we-Chicago Fire uMbekezeli Mbokazi ithemba ukuthi amaqembu azokugwema ukusebenzisa abantu besithathu ama-third party uma efuna ukusayinisa lo mdlali. Lo wayengumvikeli we-Orlando Pirates ukhombise ukudlala okusezingeni eliphezulu edlalela iBafana kwindebe yomhlaba yeFIFA ka-2026 lapho iqembu lafinyelela khona emzukwaneni wamaqembu angu-32. Ekhuluma noRafael Oriama esiteshini sase-Italy iStile TV, ummeli wabadlali uBastia Michaels uzwakalisa ukungajabuli kwakhe ngabakhulumeli abazimele abangagunyaziwe ezingxoxweni zokudluliswa kwabadlali. uMichaels ugcizelela ukuthi kubalulekile ukuthi amaqembu axhumane naye ngqo kunokubasebenzisa abantu besithathu abangenandaba nenqubekela phambili yomdlali. Ubalula ukuthi laba abantu abangathembekile bagcina ngokukhinyabeza umdlali ngesikhathi bezenza sengathi bayamkhathalela. Ngaphezu kwalokho uMichaels uqinisekisile ukuthi leli qembu leMajor League Soccer likulungela ukudayisa ngalomvikelo weBafana. Uveza ukuthi isifiso esisemthethweni kumele size ngezicelo eziqondile kwiChicago Fire. Wabe sedalula ukuthi iqembu selivele liyaxhumana naye kanye nabanye abathintekayo mayelana nalolu hlelo lokudayiselana ngomdlali.